Selbionze sikhumbula uBK. Yep. Kubhlungu kakhulu. Mina ke ngimaze uBK beku 2005 manje kusesekudala. Kuphi njalo? Ngamazi ngo Mr Magic. Oh, okay. Ulinda Sibiya. Kwakukhona umcimbi cisho lapha elangeni hotel. Ngisazwa umcimbi wani ngoba usekudadlana. Yeah. uBK wayephethe uhlelo. Ngangabe nemoto mina lesikhathi ngangihamba no Mr Magic kulo mcimbi lo. Kuyimpintshi kalinda ke bekuyipintshi kaSibiya nje ikwazi kwaba sigcineni. So ngimaze ngosibiya engakasebenzi la ekhaya futhi kwakusazothatha iminyaka ukuthi afike la ekhaya. Sajwayelana nje kakhulu ke. Wagcina ongalelo langa wangitshela ukuthi ufisa ukubongela ibhola. Into efisa ngumsakazweni ufisa ukuthi abongele ibhola mengene emsakazweni. Kodwa ngihamba isikhathi ngimzwa emsakazweni izilo mzansi ke wangena khona isakaza inhlelo zasezwe mzansi. Ngaphambi azofika la ekhaya. Insizwe ebihlala namancoko ihlala ihlekela ngaso sonke isikhathi. Angimazi mina uBK ethukuthele. Hlobo nami. Wakwambona wena? Angimazi hlobo ethukuthele. Angimazi. Bekuhlezi kumnandi enamancoko nje uba usho ebubbly happy njalo. Ngaso sonke isikhathi. Yazi engiyinakayo selfie ubengazwani nomsindo. La khona mayibona ukuthi kusuka isixakaxaka ubeqhela. Insizwe bengazwani nokukhuluma nento nje enomsinjwana. Khona into abayenza because ifika ngo2011 mina ngafika ngo2012 ngonyaka olandelayo and khona into oyihleze yenza nje njengoba bese ku Beyonce esenza iwoza nabangani bakho ahlala ethi sabukuthi yakhombula ukuthi uphuma kuphi nendawo like angisendele angazi ukuthi wayithatha mhlawumbe ama clips amancane la khona engangikhathi ngisangena emsazweni ukhozi ngo2012 ethi uyakhumbula khona la uhlele esake salenza ngikhathi uMandla engekho kumnyakazo top 20 yena ebambile salenza nayo uhlelo so wakhatha leyo clip leyo wangithumelela yona ethi njalo ngonyaka ubenza show ukuthi enene uyangithumelela yona leyo clip ngaso sonke isikhathi libambe soba uhlelo kuKhozi FM top 20 size biphila enomoya omuhle ngendlela eyisimanga enenhliziyo ethanda ukusiza abantu ehlakaniphile kakhulu ethanda ukusiza abantu yes kakhulu ngangeke ngize ngithi mina mawusuke unyathela uBK umkhinyabeze entweni ayenzayo usuke kahle hle unyathela uNkulunkulu uqobo ngendlela besiza ngayo abantu kodwa evala umlomo ungeke umbone eqhakanyisa ngalokho thina siyazi ebesondelene naye siyazazi izinto abezenze ezenzela abantu kodwa engafuni ukuqhakambisa lezo zinto so ukulunga kwakhe bekumangalisa nokuthanda kwakhe futhi nomsebenzi nokuthanda kwakhe nomsakazi ukuyimisela nje nokuyimisela mina wakulala wawumnandi ngendlela ezimangalisa ngo11 ebusuku kwangalala kwangempela ngikhumbula ke sisuka lapho esizokwenza ikanye nawe phakathi ka12 no3 wayithatha kuthina sinosiya wayengathukile uBK ngangimhleka zonke izinsuku ngenxa ukuthi hawe ma ngempela imina lo engene imina lo engizokwenza uhlelo olukhulu kanga wayithu unofunda mkhize ngaxoxela incwadi ngabhala incwadi ngekanye nawe kanye nokusebenza kwakhe noBK hey madod akulungile sohlale sikhumbula insizwa sohlale simkhumbula amagcingwane insizwa ibihlala ihleka ngaso sonke isikhathi ayiphumule insizwa galeka 4 o'clock kubambelela siyajika ama WhatsApp voice notes namhlanje sicela ukuthi usithumele wena izinto ezikhumbulayo ngoBK kanye namazi nje enduduzo eya kubalandeli kanye nomndeni 079 754 6975 079 754 6975 njengamanje yep all right umsakazi